Sanibona nonke. Ngithanda ukubingelela ivakashi. Ngithanda ukubongelela ivakashi ikhulu kusukela ku-national, provincial kuza ku-local. Ngibingelela amaciko wonke, ngibingelela amakhosi wonke, ngibingelela imindeni yonke ethintekile, umndeni wakwaDlamini, umndeni wakwaNgubane, nawo yonke imindeni ekhona ngaphakathi kwethu. Abazalwane, wonke umuntu okhona, abalandeli basicebi sanibonani, magcokama amahle. Igama lami nginguNokulunga wakwaLivuno wakhona la eMsinga ngaphansi kwenkosi yaseMabomvini eNgulubeni. Ngizothunywe lapha unkosikazi kaSicebi ukuba ubefisa uthe kimi ngifisa ukusukuma ngizikhulumele ngathi hayi ngeke mbali namhlanje. Wathi hayi ke angibhale ngoba angibanga usiyaphuthuma nje ubhale siyaphuthuma nimxolele. Sithandwa sami baba kaBahle madala wami bebebizana kanjalo. Langishonela baba kaSibahle. Uhambile ngempela. Angikuboni naba bonkoza kwenu balapha. Hayi impela awukho. Ngiyasaba nokuthi ngithi ulale kahle lapho ngingekho ngingakwazi nokuthi ukuliphi izwe. Wawungithembisile nje baba kaSibahle wathi ngeke kuphele okwethu. Mina ngisabambelelo lokuthi phakathi kwethu angeke kuphele. Kodwa namhlanje ungishiyile wangishiya nabantwana bethu. Uthi angenze njani mnyeni wami? Ube wazi kahle angisena mama mina, angisena baba. Uwena obusuyithemba lami. Wangithatha wayongibekela isithabathaba sami le wasungishiya ngedwa. Ubusuyikho konke kimi, ngiphile kanjani ungekho? Sengizojabuliswa ubani? Kodwa ngiyabonga ungijabulisile ngokwanele. Yize isikhathi sibe sifishane. Wawuhlezi ukhuluma ngokufa ungitshela ukuthi uyazi ukuthi uyohamba kuqala ukunami. Kodwa namhlanje ngathi iphupho mnyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi uhambe kuqala ngoba ungithembile mina. Ngiyazi ubungithemba. Namhlanje mnyeni wami ungikhomisile ukuthi ungowabantu ngempela. Ubuhlale usho uma sengivuka isikhwele lapha emgaqeni. Abalandeli bakho bethi awuSicebi wethu. Uthi mbali ngingowakho ngiphinde futhi ngibe ngowabantu. Namhlanje ngikubonile lokho. Ungishiya kanjani singakafezi izithembiso zethu ezingaka? Bengihlale ngithi lezi iginci sezigcwalise indlu hleke uthi okungcono akuphume lefenisha yakho. Namhlanje ziyigugu lezi iginci kimi ngizozibeka lapha eceleni kumbhedi wami. Ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka. Yise wabantwana bami ungithanda kwakho bengingakungakazi. Mina usangithanda ngibonga ukungikhulisa ngimncane sikhulisana sibancane sobabili mnyeni wami. Ulale kahle Dlamini Mdlovu. Ayisenzela zona. Ubaba besithanda futhi yonke into besicela ubaba besinikeza. Futhi ubaba beumuntu ekade ehleze ehleka. Nathi siyakujabulela lokho. Siphatheke kabi ukuthi ubaba ushile emhlabeni. Siphatheke kabuhlungu. Ngiyabonga.
angiyoze ngithini kuwe aqome phela emaphushini egcini washayela kaphela amagama ulokhu ngishangethembisa ngashayela kaphela amagama ulokhu ngishangethembisa awuvuma ntombi vuma awuvume yena uyavumela angiyoze ngithini kuwe aqome phela emaphushini egcini washayela kaphela amagama ulokhu ngishangethembisa ngashayela kaphela amagama ulokhu ngishangethembisa awuvume ntombi vuma awuvume yena uyavumela angiyoze ngithini kuwe aqome phela emaphushini egcekeni washayela kaphela amagama ulokhu ngishangethembisa